Yeba kunjalo Africa nenkolo ingosi ebakhona njalo nje mekusongolwesine la ohlelweni #kanye nawe siyaqhubeka ke nokubheka amaqhawe umvelinqangi asipha wona ngenhloso yokukhulula thina njengama Africa njoba ke sasiphila ngaphansi kwamaketango obandlululo nencindezelo kanti ngeledlule besibheka ukuthi ke ubani asipha yena owayezosikhulula ngokwezenkolo sihlale sagxila kakhulu ke sikhuluma ke ngoAgnes Lehanyana webandla lama ZCC kodwa ke namhlanje sikhuluma ke ngencitha buchopho eyasikhulula ngokwezepolitiki sikhuluma ngoPriestley Isaka Seme nowaduma ngenkulumo yakhe eyayithi I am an African nala wayefunga khona egomela ukuthi ngampela liyohamba lihambe likhanye ilambu eAfrika kanti ke ngampela lakhanya dokotela ngoba ngo1881 wona nyaka okwazalwa ngawo lapha ke uPriestley Isaka Seme ngo1881 yep uma ngingaphazami kwakuzozalwa uPriestley Seme. Hey madoda yena ke ngithi ubakhulula ngapha ngokwenkolo uLehanyana kanti uPriestley Seme ngapha uthi the regeneration of Africa I am an African. Awusona madoda Awungikhuluma ngesigomagoma senguPriestley Seme ishaya inhliziyo kuchoboke ugovana bese kuthokoza ompande kulapha abanentshisekelo ngezaqheqhe zomlando wabansundu bethola khona ukuthokoza. Hey madoda uyangizwa macengwana hayi ngiyakuzwa ngithi isigomagoma esinguPriestley Seme esilishaya inhliziyo kuchoboke ogovana bese kuthokoza umpando kulabo abanentshisekelo ngezaqheqhe zomlando wabansundu. Nawe nanda awumncinyane ngomhlabathi wakho oqhuma isithombo waxhelisa izimpande zajula kuba unozala waleli qhawe. Lesishoshovu kwezombusazwe macengane saba incitha buchopho saba ummeli saba intatheli hoyi saba umsunguli wombutho wabantu ukhongolose unozala wazo zonke inhlangano zabansundu kuze kufike kubazukulu umlando anawo uSeme nowawenza ngeke uconsele phansi futhi ngeke nangengozi siubeke phansi. Ngakho ke ngifikelwa emacingwana ukuthi laba abantu abaphundulekayo ilensizwa baphunduleka ngoba bengazi ukuthi umfumfu kaululunye kumfumfu wabe sekuzalwa ngo1881 uPriestley Isaka Seme. Uzalwa unini uMamseleko usala wambeka phansi engazi ukuthi engabuzanga futhi elangeni ukuthi usebeka lencitha buchopho. Wayehlobene namanye amaqhawe afana noDr J.L. Dube engani unina wayengumzala wakhe futhi uwulibo lamaqhawe engani uyisemkhulu wakhe kwakungusinono Seme owasala empini edumile yaseNdonda kusuka yango 1856 empini macengwana mawusakhumbula eyayiphakathi kwezigoza zikaMntwana uMbuyazi nosuthu lokaMntwana Cetshwayo. Dokotela uyaqhila uyajula uyabona ukuthi macengwane uma ukhuluma ngoPriestley Seme angacabanga abantu ukukhuluma nje ngevukana ungaboni ngoba umlando wethu thina amaAfrika sogcoba ngenyawo singawugqamisi singakhulumi ngawo mhlambe nasezikoleni othisha bengawugcizele kakhulu mhlambe ingekho iCurriculum egxila nalabo abantu ngqo aningi abantu abangamaqhawe engakhulunywa ngawo uvele khiwe phezulu nje awukhumbula phela BK awusona madoda mfowethu ukuthi usinono lo Seme lo nguyena owazalwa unina kaShobana. Ushobana kaMangethe kahle bo uKE Masinga omhlophe kwa ogebele igagasi ufulathela zimbuke ugogo owangena ezibe nesikhuni sivutha waphuma naso sivutha kakhulu. Ngikhuluma ngayo insingezi impela eyakakhala kulolu khozo amaphiko phiko isu sikhonda khondlo kuseyilokungana
kuseyulokungana lomsakazo ungakabizwa ngokhosi uzoreda abantu seyureda abantu hey madoda nokuthiwa uMasinga uyisihlobo sika Priestley kaSeme ngakho ke iqhawe leli enomlando omude uSeme waba khona futhi ekusunguleni kwesikole okuthiwa iNanda Seminary naye uzazalelwe khona nje eNanda ingoba umuzi wakubo wabe wakhiwe eduza waso lesisikole besuka le kude baze bazofika eNanda abazali bakhe esemncane babembiza ngoPriestley kaIsaka Seme kaIsaac wayebizwa ngoIsaac Priestley kaIsaac Seme Isaac Seme Isaac lo ISAAC wathi emva ubese ngenwe imizwa uAfrika macengwana banathi ngele nje ubuzo baba amaAfrika wazama ukuyishintsha wayeseyibiza ngesinguni nangesikhemethe wathi uPriestley kaIsaka wabhala ngesizulu Seme wamsikhipha uC wafaka uK uyakhumbula amacengwana kuwo lo msakazo ngahlukanisa between uAfrika noK noAfrika noC akhuluma ukuthi ubandlulo kwakusho ukuthini ngokobandlulo dokotela ngiyakhumbula uchaza lo mehluko kanjalo nokubaleka nje kuthina njengama-Afrika kodwa ke ngibona sengathi le ndaba kaPriestley kaIsaka Seme ithanda ukuhlabahlosa isuka nje ngiyivumele ngiqale etolo mengibuya sobe sesiqhubeka sidingide Africa nenkolo ingosi iyaqhubeka sigxile kakhulu kuPriestley kaIsaka Seme owasebenza ngokukhulu kwikhandla ekukhululeni umuntu omnyama ngakwezepolitiki ebambisene namanye amaqhawe kodwa ke dokotela enye izinto ke ehlaba umxhwele ngoSeme ukuthi wayekhonzile ukufunda uthini amacungana ngoba ngo1906 lensizwa yabe sithatha yenza izifundo lapha eJesus College eOxford bayasiwelile yaphesheya emva ukuba icelile ukuwela ngoba phela yayisebenza na intozana ngamasonto yacela ihamba acele ufunda phesheya ngosizo lapha nalama missionary wathola iziqu zeBachelor of Civil Law wenza ibar examination eyayimemukela ukuthi manje usengabizwa ngommeli wayiphasa ngamalengiso umfoka Seme wasebizwa ngommeli kwazi ukuthi ngo1928 wathola iziqu ehlonishwa eColumbia University oba umuntu omnyama oqala ukuthi ahlonishwe phesheya macengwa dokotela ngeke ngasho ngathi uyaxila uyajula kakhulu ngoba thina sazi ukuthi nje uPriestley kaIsaka Seme ebese sikwazi ke futhi lokho ukuthi washo ispeech esizwe thina seshiwo lapha ke umongameli wesibili wentando yeningi ubaba uThabo Mbeki lathi khona I am an African uthi ispeech lesi sasuka kuyena uPriestley kaIsaka Seme usugxila uzositshela ngisho ubaba wakhe namhlanje buthe ngo1910 wabuyela ekhaya eMzansi uSeme wavula ioffice lakhe labameli khona laphana eGoli kuthe ngo1911 macingene yaqopha umlando lensizwa kaSeme wabhala ibhukwana okuyilona elaba umgogodla okusungulwa kweSouth African National Native Congress eyagcina ibizwa ngeANC leli ibhukwana libizwa ngeThe Native Union elaba inqopha umlando njengoba sengishilo owalibhala la sakazwa kumaphephandaba amaningi ngiyakhumbula nje elinye lephephandaba eyaphuma kuyona lo mbhalo wakhe iphephandaba elalisungulwe uSolomon Thiki kaPlaki ebizwa ngetsale ayebatho nephephandaba lalisungulwe uMark Hadebe alibiza lithiwa iphepha lohlange kuzokube iphepha nalela dumakhulu elalilapha ke lona ke eKwaZulu Natal elalisungulwe uJL Dube elibizwa ngelanga laseNatal madoda ngakho ke ukuthekele lelo bhukwana lelo yile labo mhlahlandlela wenkomfa eyahlala ngomhla ka12 January ngo1912 lapho ukukhandwa khona umbutho wabantu owagcinwa kubuzo ubizwa ngeANC ekuyilona lalichaza ngezinto eziningi ezicindezela abohlanga esho nezinhlosho ezimbi zokusungulwa kweAfrican kweUnion of South Africa wasecela izithunywa ezazikhona kule yankomfa ukuthi njalo mhla ka8 kuJanuary amaAfrika agubhe lomlando njengoba u8 January 1912 uwona owaba isizalo sokuthi abantu bahlangana kwehlukahlukana ngoba kwakunama congress ngokwehlukahlukana ziningi inhlangano ezaseyisungulekile ezazizama ukulwa nobandlulo kodwa zazinga survive
ngayibala zibeningi kodwa waqhamuka neqhinga yena nabanye abaholi okufaka amakhosi phakathi okufaka abafundisi okufaka izincithabuchopho okufaka lonke uhlobo lomuntu ukuthi ake kuhlanganwa laphana eBloemfontein kuyoqhamukwa nombutho ozohlanganisa bonke abantu. Kutheke ngo1913 uSeme wasungula iSouth African Native Farmers Association inhlangano macingwane yabalimi. Wabu usesuseke uthulu lezichwe wabu sefake abacindezeli umunwe ngoba ngokusheshsha kwabe sekushawa umthetho. Kumbula ukuthi enkathi uSeme ethenga iplaza elapha eDaggaskral wayathenga nelapha eDriefontein wathenga nelapha eWakkerstroom eTelasfal. Ingakho nje kunezikole ezimbili namhlanje lapha eTelasfal eziqanjwe ngayo uSeme isekhona kule ndawo. Abeke sebegijima ke bathi ke yiya kuphi khona lapho khona abantu abamnyama abangaba nomhlaba wase kushawa umthetho owaduba umhlaba wonke okuthiwa iLand Act ka1913 owabe usuthi kuyicala elibomvu uba umuntu omnyama adayisela umhlaba no wawusudayisile kwade ngaemuncu umuntu omnyama ngalomthetho. Kazo bemphuca with compensation. No with no compensation. Dadwethu kaBaba sifunga uZondi lapha kithi ekhaya eqhuzwini dadwethu kaBaba uZondi wabe sekuphela kanjalo ke ngobuchule nangobuhlakani bukaSeme ukuthi akhele abantu abamnyama bakwazi ukulima ngoba leya Farmers Association yayisinama skills amaningi ingakho namhlanje nje nguphika ukuthi mina abantu abamnyama babe ngazi lutho. Umhlaba abantu abamnyama wathathwa abantu abamnyama benolwazi lokulima bezama ukulima sebenawo ama skills ahlukahlukene. Ngakho nje macengwane kuthe ngo1930 ke iqhaweleli lakaSeme lakhethwa waba ngupresident weANC wahlula uGumede ngamavoti awu39. Isimo kaphatha ngaphansi kwaso sicishe sifane ncimishi nesanamhla. Lezinsela abhekana nazo embuthweni siyafana inselo zanamhlanje ngoba waba nokwehla uANC ababantu base bekhathele ngoba mobu ku1930 1912 abantu bafela ukukhathala ukuthi kuoke libe khona iphupho lokuthi boke bakhululeke ezweni labo bathola umhlaba wabo. Kanti uSeme owakudala lokho futhi ubangathi akafocusile ngoba wayena uyakhumbula i-regeneration of Africa usuka wayithinta amacengwane wayexhumana namazwe onke aseAfrika efuna ukuthi ahlangane ngoba wayecisha abe nombono ofanayo ngqo nopresident oqala waseGhana uKone Nkrumah ekhuluma ngokuthi akube khona iUSA United States of Africa. Wayezama ke naye ukuthi ukuze akwazi ukulwa ngemthetho eqinile eyijoka lensimbi kubantu abamnyama eshawa lokungano Herzog. Zama ukuthi ke kohambe ke mhlambe ahlangana namaAfrika onke akwazi alwise nalokho esasibhekene nakho. OkaSeme ke ushonele eGoli ngomhla ka7 eNhlangulana 1951 wancatshwa khona emangcwabeni akhona lena eGoli emngcwabeni wakhe ke kunamaqhawe emacengwane engiyafisa abantu abamnyama bawazi ayekhona emngcwabeni. Wayekhona uDokotela uAB Xhuma wayekhona isazi busolwazi uProfessor ZK Matthews wayekhona uDokotela uDT Jabavu ikhona inkosi uAlbert Mvimbo Luthuli. Kwawukhona nesithunywa amacengwane esasithunywe simele inkosi yaseSwatini esasunobhala kwandaba zabantu. Kumbule ukuthi macengwane uSeme wayebuya benemisebenzi awayeyenza kwelaseSwatini ewumeluleki wenkosi yamaSwati. Wayenza izinto eziningi engayibala nakwamanye amazwe leliqhawe lazenza. Bacinga impanga ukulala ngemkhono la ingcabo wena mfundi. Ngiyabuya ngeveke elandelayo ngobuya. Hey nomafukuzela. uJohn Langalibalele Dube. uJohn Langalibalele Dube macengwane. Hayi, panga. Impanga.
emsakazweni Ukhozi FM uhlelo kanye nawe ingosi umAfrika nenkolo uDr Ngogi Mahaye ungalenzi iphutha vakashela ke inhlelo zethu lapha ke ku website lapha ke kuma podcast uzokwazi ukuthi uthole lolu hlelo lukhona ekhuluma mhlawumbe khona okunye ongakuzwanga kube mhlawumbe khona okunye okwakuphuthela ngoba zikhona zilondoloziwe zonke lezi inkulumo zika Dr Ngogi Mahaye ngohlelo ke le podcast.